ngisathande ngaye, mina ngisathande ngaye. Inhliziyo yami isihlala iphukile wena uyangithanda yini noma udlala ngani. Sekukaningi uyiphula nami ngizama ukukuthanda the way I did before you started hurting me. My child, I phela ngiyakuthanda, kodwa settling for less is not an option for me no more. Letiru uyangithanda, oh, I've got to let you go, my love. Angisafuni ngami, Ukukuthanda ngiyakuthanda.